Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Blaqlife TV, phinde nginamukele kuhlelo lethu esibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Igama lami nginguStifuza Dlangamandla Zulu, umngwenye nkomsavukazi ungivuleni intokozo zaMamkhize. So today ngivakashela usisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi why ala namhlanje. Sawubona. Yebo, sawubona sisanjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngiright, nami ubuye kuphi ngokuhlala? Ngibulale eMaritzburg. eMalisburg. Yebo. Yazi gugu wethu usho njalo athi eMalisburg mase yachaza asho angazi uma iqomile khona noma kwenzakalani ngayo, but wayenento something thizeni ayithanda enhlizweni yakhe ngeMalisburg njalo athi angazi noma umuntu wakho ehlala eMbali noma kuphi. So wena ubuya kuphi nini eMaritzburg? Ngibuya le eMbali. eMbali. Yebo. Yaqondana. So why ula namhlanje? Namhlanje ngizoconfessa kumngane wami ngiphinde ngixolise. Phinde uxolise. Yebo. Shoot wenza into enzima ne? Ya kakhulu and ngiyayisola ngesenzo sami. So umngane wakho lo ubusunesikhathi singanani nindawo? Sikhule kahle kahle nje, sikhule ndawonye emakhaya. Saze safika la eThekwini sifunda nje ndawonye, bese ndaweni mhlawumbe nje 5 years. Yeah. Bobunjani ubudlelwane phakathi kwenu bathu? Besizwana nje kakhulu because sikhule sihlolwa nje sisabanganisho nase high school, sasalidela ukuthi siye e-university, sisabangani futhi sahlala soyi2. Okay. So wenzeni ke kumngane? Umngane nami since sihlala naye la eThekwini sifunda naye, besama virgin soyi2. Manje imali besingayitholi kahle kahle emakhaya, mesifona sifonele emuva sicela ukuthi sicela imali yokurenta, imali yokudla igrocery iphelile, bebengakwazi ukuthi besinike ngesikhathi. So mina ngabona ukuthi ngcono ngiluze ubuntombi bami ngokuthi ngihambe ngiyodayisa umzimba. Ekudayiseni kwami umzimba besithola NSFAS besishona eBlaq. NSFAS ubuhluphe kakhulu and imali NSFAS ngeke uzudependele kuyona ngoba incane. Yeah. Okay. Ubuhlupha kanjalo, so ngadecide ukuthi ngcono ngidayisa umzimba ke. Ekudayiseni wami umzimba imanager yami yasithi ngithole abanye abantu abama virgin cause yena usebenza kakhulu ngama virgin ukuze bezothola imali kakhulu. Imanager yakho ya la ngidayisa khona umzimba. Okay. Yebo. So ekudayiseni kwami umzimba and imali bengithola besikwazi ukuthi sirente, ngimthengele nazi ingubo, sithenga ukudla, sibe right nasekhaya ngibanikeza imali. So ngabona ukuthi lento le iyangiqina kakhulu, ngcono ukuthi ngimcele naye ukuthi asidayise umzimba. Ngazama ukukhuluma naye akangazwisana kahle nami. Ngathi ngiyazama umchazela akangafuna nje office kubo bamthembisa izulu nomhlaba ngoba intombi bakhe ukuthi meqeda isikole nje bazomenzela something. So Mike bona ubuya nemali endlini, niyadla la, niyaqoka, niyarenta, uthi uyithatha imali? Noma uthi uyasebenza? Yebo, bengithi ngiyasebenza kodwa khona la ngamvezela khona ukuthi ngiyadayisa, akangayikhola le nto, ngastika ekutheni ngiyasebenza. Kodwa manje bese ngizamile ukuthi ngimtshele ukuthi asingenele lento le, uyona ezosiphilisa kahle kahle ngoba imali NSFAS nasemakhaya isimo asikho right. So ufika kanjani ekudayiseni umzimba usaseyitshitshi? Because ngibuziswa ukuthi uma usaseyitshitshi yazi akulula ngisho nanokuthi uzocabange ukusondela kumuntu wesilisa, akuyona into vele nje ucimile ubheke nje usuyicabangile, kulula kanjalo. Akufani nomuntu ongaselona itshitshi vele because uyazi vele ukuthi kukanjani if ehlangana nomunye umuntu wesilisa. So wena isibindi esingaka kwenzeke kanjani ukuthi uzofikile umcabange leyo? Indlela enjani kanti leyo? Njengoba ngishilo sisi ukuthi isimo asikho kahle ekhaya. Ya nakubo vele isimo asikho right, kodwa ngavele nje ngathi ngidela konke ngoba angeke ngize ngikwazi ukuthi ngihlukumeze umzala wami. Ngiyamazi ukuthi uphila siphi isimo, nami ngiphinde ngizo-eda kulokho and ke angeke ngize ngikwazi ukuthi ngilo njalo, kumele ngibe mdala nami ngikhule ngizizamele. Ingakho ngathatha lelo thuba ukuthi nje ngivele ngiqede nje kanjalo, kwavele ngizokwazi ukuthi ngiyiphilise eceleni. So laba bantu wawuhlangana nabo kanjani, laba baze bakuqasha? Ubazela kuphi? Sasihambile siyogroova, sahlangana nabo ke egrooveni kwethu, yabo ngashelwa my friend. Mengishelwa my friend ke yabo kwa uJesu abancane. Angizwanga. My friend uJesu omncane. Cha, ama Nigeria.
Oh, okay. Yebo. Okay. Mengithandana nawo lowo bhuti lowo-ke hhayi angitshela ukuthi nginebhizinisi elingangakhela imali kanje kanje, asikalali lapho. Wangitshela ukuthi nginebhizinisi elikanje kanje kanje, hhayi ngiqale nga-understand ukuthi ukhuluma ngani, aze zangibeka esithombeni-ke manje ukuthi kwenzeka kanje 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 kanje. Hhayi ngiqale-ke nami kuba ngazuthi siyayiqala lento yokuthandana kodwa ingaphusheki ngoba ngangiseyivajini and ngangisasaba. Hhayi kwaze kwafika esikhathini sokuthi-ke manje-ke ngiyayidedela-ke lento, kumele vele ngiyidedele ngoba ngiyayifuna nami lento engiyifunayo. Ngadedela kanjalo-ke kwasengitshela ukuthi yena kahle kahle usebenza ngamavajini, angimzamele abanye abantu esikoleni. Ngathi mina ayi angiboni ukuthi ngingazama esikoleni kodwa khona umngani wami engisuka naye emakhaya engingakwazi ukuthi ngikhulume naye. Ngakhuluma-ke naye umngani-ke hhayi akangazwisana-ke nami ngaleyo nto leyo-ke. Saxoxa-ke naye-ke uGuy lo ukuthi-ke indlela ezosisiza ukuthi sibe right thina sobawu-two sanedate ukuthi mengimtholela ivajini yena uzonginika u100,000. Ngabona ukuthi no ngeke, kumele ngiyithathe le deal le and le mali le ngiyayifuna izosisiza. Hhayi sixoxe ukuthi-ke umngani ngizomshiya mina erumini ngigoduke mina asale nerumini ngiyihambele nje bazi ukuthi ngi-town kanti uzongenelwa abantu bemrephe. Ibona ibona labo bantu laba abathunyelwe yilo Guy lo. Warephe kanjalo baluze kanjalo untombi bakhe-ke. Ngayithola mina imali-ke ngizokhonfesa namhlanje kuyena ngiphinde ngixolise ukuthi imina kahle kahle ezirepheka kahle kahle le mali le sinayo manje ngoba si-right nasemakhaya seku-right, ile mali le ngayithola ngale ndlela ekwenzeke ngayo. Umngani lo uyabukhumbula ubuso babantu abamngenela endlini? Cha abukhumbuli ngoba sasixoxile ukuthi kumele beyifihle. Uma ucabanga uzothatha kanjani lento le? Angazi engangixolela kodwa ngifuna ukuthi kuphume lento cause angikwazi ngisho ukulala ebusuku naye uhlezi ngibalisela ethi akakwazi ukulala ebusuku kunezinto nje angazi zimenzani imimoya ya and akakwazi ukuthi concentrate nasesikoleni yamphazamisa lento. Manje unaye boyfriend? Yena ugele? Yebo unayo. Akaze akuxoxele ukuthi mhlawumbe sinjani isimo mebuza ngasembhedeni bona bobawu-two? Bebengakaze vele balala-ke since esareshwa-ke abakazi futhi balala, usasaba usanaleyo nto nje akaze saxoxa. Heyi sike zama ukumthinta simuze ukuthi uzokwamukela yini. Hello. Yebo kunjani? Ngiyaphila sisunjani? Ngiyaphila nami, ukhuluma noSitofuza Dlangamandla from Blaqlife TV. Awukho matasa singakhona ukukhulumisana? Yebo sisa ngikho matasa singakhona ukukhulumisana. Alright ngihleli nomngani wakho la e-studio uthi ucela ukukhulumisana nawe bengicela umlalelo. Okay. Hello unjani mngano? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ya ngize la ngizoconfessa futhi ngixolise kuyena mnganami. Awu mngani uxolisa wenzeni? Mayelana nokurepheka kwakho ngizoxolisa lokho kwakuyimina kahle kahle imbangela. Kunjena nje sinemali sigqoka kanje nasemakhaya ba-right, iyona leyo mali le eyenza ukuthi sifikele lapho la sikhona njengamanje si-right nje, imina owadala ukuthi uzoreshwa endlini. Hawu wena wonke pho wena nje wonke, hayi cha ngeke angizwa-ke nje kahle lena. Uthule nje sonke lesikhathi nginama-nightmare wena uyazi. Hayibo ngenza no. Hayi ngeke ngikholwa-ke nje liyangizwa-ke nje. Yo ngiyaxolisa kakhulu mnganami, bengifisa ukuthi ngisithole isikhathi sokuthi ngihlale phansi nawe ngikhulume nawe kodwa bengengize ngikwazi ingakho ngikhetha ukuthi namhlanje ngize lana ngizokhuluma nawe mhlawumbe isibindi bengizosithola. Ingakho nje ngikhetha ukuthi ngivele ngikutshele ungahlezi uzonda abantu ngento engekho kube kuyimina. Uyivalile ifoni? Suyivalile. Yo angathi akafuni kwakukuza ukuthi ufuna ukuthini? Yo. Kodwa ngizozama ukukhuluma naye-ke masesibonana mhlampe uzoba ngcono. Manje nje mawusuka la e-studio endlini? Ya ngizoya endlini kumele ngoba sengiqalile kumele ngiqede. Akasuwe umuntu osheshe aphakamisa isandla mnganakho?
No, ayingeke u-right. Ya, Ngizokwazi sulo ukuthi nje muntu. ngikhulume naye kahle Angeke sisizane. niy'thole senilimazana endlini. Nayi no ngeke. Ish. Koze kwanzima. So mengabe kuwukuthi le ndaba le uyithatha uyithumele ekhaya kubazali yonke leyo nto leyo uzoyimisa kanjani? Ayikho into engizoyenza nabo abazali ngizobachazela ngoba vele bebengasiniki imali ngesikhathi nje. Bebengakwazi ukuthi besenzele izinto ngesikhathi ingakho kuze kwalidela la nabo ngizozama ubachazele bengiphanishe ngendlela abazongiphanisha ngakho ngilindela nanoma yini. Yena ama-parents wakho uthi wasaphila? Ama-parents wakhe Awakhe yebo ayaphila. awakho? Uma uyaphila ubaba usashona. Oh, askies. Yo manje mawubhekile njengoba enqamula i-call kuyimanje ungakamtsheli ngisho isizathu, ungakaqhubeki ngisho nanokuqhubeka ukuthi umchazele ukuthi kahle kahle ufisa ukuthi uxolisele ini and why wakwenza lokho. Mawubhekile mawufika endlini angafuni ngisho nanokukhuluma nawe kuzophelelaphi? Yo ngingazama abantu mhlawumbe abangakhuluma nabezama ukuthi bengikhulumeleke. Nami ngikhona ngizame nayo ukukhuluma naye ngiyithobe nje phuma ngisho ngenza nanoma yini ngizokwamukela ngoba vele ngenza into wrong kwasekuqaleni. So umuntu obhekene nalesi simo obhekene naso osekhaya ungathini kuyena? Siphi isimo sisi? Sokuthi udayisa umngane wakho kanje. Ngingathi nje ngiyaxolisa kakhulu nje kubabukeli emakhaya. Ngiyacela nje ukuthi bengixolele kakhulu lesimo lesi ngenza lento lesi. Angifisi ukuthi nanoyedwa ukuthi azasenze kumele umuntu empilweni alinde noma kuthiwa izinto ziza ngesikhathi engesona kumele afunde ukulinda ngoba lento ikulidele entweni engekho right. Njengamanje nami ngiyayisola umntombi bami ngabuluza ngento wrong. Isiphi nje isifundo sakho osifundile oyosifundisa futhi amadodakazi akho mhla uba nenhlanhla ukuthi ungaba namadodakazi ngeleli langa? Ukuthi empilweni kumele uwamukele ukuthi yini onayo yini ongenayo and kumele empilweni ulinde. Yeah, yilokho nje. Siyabonga kakhulu ukuthi sivakashele kuhlelo lethu. I just hope uzokhona ukukhulumisana nomngani wakho nigcine senilungisile izinto niphinde niqhubeke nibe right because njengoba uzile la uzofuna usizo. I pray ukuthi kwenzeke uthole usizo lolu olufunayo. So ngikufisela inhlanhla. Ngiyabonga kakhulu sisi. Naw uma unenkinga lapha ekhaya ungaxhumana nathi kulezi zinamba lezi oyibonayo lapha escreenini. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare yonke indawo la ngashare khona ngiyenzela kakhulu. Bye. It's the Blaqlife TV.